Good day, welcome again to another segment Engaging Life. Sisakhona la endaweni yesigameko Dr. J.L. Dula High School khona la kwaMashu. We got one, if not the greatest leaders amongst spacing SASE Zion or between Zion community. Ubaba uBishop uzozisho ukuthi ubani and kusho ukuthini commemorate youth this evening or this day. On era Esbuyo celebrating again 50 years of celebration, era 76. Yes, now you want to pass about 50 years of 1976, it's a new generation. Kungule Paipelini, 40 years, it's a new generation. Also below 40, it's another generation. So I want to but feel no to and left in the generation, next generation to take over the credit. Nico helps the leaders here to express more about good leadership. Ngibingelele kinina nonke nizobuka lana ngibongele bubuhole ngimi nabo Nkosi yami mina ngizokhuluma okuningi ngizobonga nje ukuthi abantwana besihlanganise kule minyaka yokuyoni ukuthi ubuyoni buyinto eyodwa wena uzobukela uzobona mina ngijika laba baholi bobabili ngibalalisa phansi ngicela ukubonga kakhulu kumbukeli ngicela ukubonga kulaba baholi abahlanganisa intsha ukuthi yazane nje noNkulunkulu ilokho kusihlanganisile namhlanje uNkulunkulu ke engathi ngenza kahle yonke into eyenzakala namhlanje na ibe yinhle isibeke eqophelweni eliphezulu amen. Sibonga kakhulu Bishop and khona konke ke Bishop sibonile lapha la ku one of our channel Engaging Life and nakhona ku Sound of Azania your church has been nominated for awards lapha. What is your take on what are you saying about this awards or nominated as a church? Kube injabulo enkulu mholi wami ukuzithola sengibonakala sengaziwa ebuyonini ukuthi nami ngikhona. So siyabonga kakhulu ukuthi siye sangena kulama award. Nkosi yami uNkulunkulu sesingusa uNkulunkulu nje ukuthi engasenza kahle nathi sibe ngabakhethiwe Nkosi yami nami ngikwazi ukuphakamisa abaholi bami uNkulunkulu akenze kahle amen. For more information, don't forget, go to TikTok account, Engaging Life, YouTube, Mozart Music, to vote for MIT Vision. Sorry for that. MIT Vision. You just go to Best Zion Music Award. Khona second annual Choral Indigenous Music Award. Uvele nje umqhafazi impondo nje R2 umnikelo. Uthi nje SIMA SIMA ku2632 bese udala nje 40439 to vote for MIT Vision. R2 nje impondo nje umnikelo. Don't forget, visit TikTok account here Engaging Life for more info and Mozart Music. TikTok, YouTube channel, Pastor Musa Rambatha yona hleli nayo la uBishop Mphanazi embracing ubuyuthi. Amen. Siyabonga.